Siyabingelela sinamukele ekhaya lapho sichaza khona amaphupho. Namuhla sizobheka izincazelo ngokuphupha ulahleka noma uduka. Leli phupho livamile kodwa linezincazelo ezijulile. Abantu abaningi bayaye bavuke bedidekile noma besaba ngemva kokuphupha leli phupho. Leli phupho livamise ukubonisa ukudideka, ukungabi nesiqiniseko noma ukungabi nokuqonda empilweni yakho. Kungaba uphawu lokuthi uzizwa sengathi izinto azihambi ngendlela oyifisayo noma usazi ukuthi wenzeni. Kwesinye isikhathi leli phupho lingabonisa ukukhathazeka nokwesaba ukulahlekelwa yinto ebalulekile. Leli phupho lingaveza ukuthi usuqhelelene nomkhuleko okanye nobudlelwane noNkulunkulu. Kodwa uma uphupha ulahlekela endaweni emnyama noma esabisayo, kusho ukuthi usesigabeni sokwesaba noma sokudideka ngokomoya. Uma uphupha ulahlekela endaweni ekhanyayo noma engasabeki, lokhu kungasho ukuthi uzama ukubuyela kubuwena noma ufuna ukuthula. Uma uphupha ulahlekela endaweni enabantu abaningi, mhlawumbe edolobheni njalo, lokhu kubonisa ukuthi uzizwa ucindezelekile emphakathini. Mhlawumbe abantu abaningi bakhuluma ngezinto eziningi ngawe, kodwa wena uzizwa ungenalo izwi kulokho. Ngamafuphi, ukuphupha ulahleka akusho ukuphela, kodwa kwesinye isikhathi kuyindlela yokuthola indlela entsha eya empilweni engcono. Siyabonga, nisale kahle.